Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2017 Acts of Vengeance. Indoda yangena e-restaurant iqalaza kubonakala engathi ayikhululekile, yangena yahlala. Uweta wayibuza ukuthi angayithelela nekhofi, yavuma ngekhanda wayithelela. Yaqhubeka nokuhlala engathi ayikhululekile le ndoda iqalaza engathi ayithembi nabantu ehleli nabo ngaphakathi. Sit up straight and eat your food. You never listen. All you do is fool around. Back up then. Wafika ekhishini walwa nenye indoda ewumpheki yomuntu omnyama eyayikhwehlela. Balwa isikhathi eside nalo mpheki, yagcina ihlulekile le ndoda ewumpheki, wagcina ngokuyiklenya. Imovie yethu bese sibuyisele emuva ngesikhathi esingangonyaka, ngesikhathi ilawyer eyaziwa ngoFrank echaza ukuthi umuntu ukhuluma amagama amangaki ngosuku. Ezisho yena uFrank ethi ngosuku ucisha akhuluma amagama lako 80,000 kodwa mathathu kuphela abalulekile kulawo magama. Yilawo athi I love you ngesikhathi ekusho lokho unkosikazi wakhe uSune nendodakazi yakhe uOlivia. Igama lalo mmeli esikhuluma ngayo Frank Valeria owayeumeli wayehlakaniphile, abuya uphula umthetho ngokubuya dedele nezigebengu for uwina amakhesi akhe. Ngolunye usuku uFrank esemsebenzini e-ofisini lakhe wafonelwa uSue unkosikazi wakhe nendodakazi yakhe Olivia bembuza ukuthi uphi. Ingane yakhe Olivia yamtshela ubaba wakhe ukuthi befisa ukuthi abe khona kwi-talent show ngoba izobe icula njengoba wayethembisile ukuthi uzofika. UFrank waqamba amanga enganeni yakhe wathi kuyimanje ngiyadrive ngiza lapho, kodwa wayesesedeskini lakhe emsebenzini wabona lapho ukuthi kumele esuke khona lapha aye kwi-talent show ayobuka ingane yakhe icula. Wathi esephuthumela ukuhamba uFrank esengakwe-elevator wamiswa enye colleague asebenza naye emkhumbuza ngokuthi akumele ahambe for le case serious abasebenzela phezu kwayo. Frank, you got a minute? You know, luckily there was a case argued just recently. Lapho efika khona uFrank kade kuperforma khona indodakazi yakhe, wafica ukuthi isiphelile neshow. Nomndeni wakhe usuhambile, wathi uyazama ukubafonela wangabathola, wathenga no-teddy bear for u-Olivia ukuthi axolise. Engayekile nokuxolisa unkosikazi wakhe uSue, emtshela ukuthi kade zama ukumfonela, kamfonele back. Ahleli kanjalo emzini wakhe elindile uFrank wethusa ukubona ukukhanya kwezimoto zamaphoyisa. Esefikile kwe-crime scene uFrank wayengawakholwa amehlo akhe ebona omunye umgodi isidumbu senkosikazi wakhe uSue wayebulewe nendodakazi yakhe uOlivia. uFrank ezama ukudlobulundela emaphoyiseni ayembambile emncenga ukuthi akehlise umoya. Kwaqhubeka isikhathi kwadlula izinsuku wagcina engcwatshiwe unkosikazi wakhe nengane yakhe uFrank. Emngcwabeni uFrank ebeleselwe ikhehle liwubaba kankosikazi wakhe elalithi alimthanda uFrank alazi indodakazi yalo ayimbonana. Lithi kusukela manje alifuna ukuphinde lizwe nevoice kaFrank. I always kept my tongue quiet while my daughter was alive, but I never saw what she saw in you. And I do not ever want to hear your mealy-mouthed voice again. Mayisemzini wakhe uFrank wayehlala njalo ngokuba stressed ecabanga unkosikazi wakhe nendodakazi yakhe. uFrank wayesehlala njalo edakwe utshwala. Kwathi ngolunye usuku later wawubonana nochief wamaphoyisa uLuz Tiga, yombuza ukuthi uphenyo lwabo selihambe lagcinaphi for ukuthola ababulali nanokuthola isikhwama sikankosikazi wakhe ipress, okuyisikhwama sikankosikazi wakhe esisadukile namanje singatholakala. Uchief Luz Tiga wamaphoyisa noma wayesakhuluma noFrank kodwa wayebhizi ecofana nefoni yakhe emtshela ukuthi njengamanje bagcine besemkhondweni ama-Russian mafia. Russian mafia. They have a stranglehold in that area. It's hard to get anyone. You guys never found my wife's purse. Detective Lastica, will you please stop texting, sir? I'll try harder. uFrank wavela wacasuka waphuma e-ofisini likachief wamaphoyisa. Uthe mangasemnyango wahlangana nephoyisa uStrode elambuza impilo ukuthi unjani uFrank. Wavela wacasulwa yilowo mbuzo waphuma wahamba. uFrank waqhubekela ebhanga wayoqhubeka nokuphuza utshwala. Nokwathi uma eyongena ngaphakathi ebhange emuva wafica kunempi ye-cage fight. Esedakiwe uFrank wavela wabamemeza wabathuka waqhamuka indoda eyodwa yamshaya mlahla phansi. Wafika emzini wakhe wama phambi kwesibuka esesishaye ngequpha wasibulala. Wathi uFrank le mpilo yokushawa kanje engathi yona mpilo asezoyiphila manje. Lokhu uFrank wagcina sekwenza njalo, afika aphuza utshwala athi mayesedakiwe ahamba aye kwi-cage fight, afika abathuke bese beyamshaya.
leyo mpilo ebhedayo eyayisiphilwa uFrank bagcina sebeyinothisa nasemsebenzini sebemtshela ukuthi akazame ukuthatha isikhathi aphumule. uFrank wabatshela ukuthi hayi ukuthi ngoba nifuna ngiphumule ingoba nisangifuni vele la emsebenzini nami vele lo msebenzi angisawufuni ethi ngikhathele ukudefendana nezigebengu mina. Esuka lapho wabuyela kuona ama-cage fight asebar nokuyilapho ayifika ashawe khona nsuku zonke. Nokwathi la uFrank ayishawe khona elele phansi kwafika leli phoyisa ekuthiwa uStrode lamsukumisa. uStrode wahamba noFrank wamhlalisa ebar baqhubeka nokuphuza utshwala. uFrank etshela uStrode ukuthi wayekade ethembisa indodakazi yakhe Oliver ukuthi wayezoyibuka izoperforma kwi-talent show ngalobusuku eyabulawa ngabo. Ebuza kuStrode ukuthi wena uyangilandela yini. I promised I'd meet them at my daughter's talent show the night they were killed. It's killing me. You following me or something? Your case has been reprioritized from that. It's hard. Case is dead? uFrank waqeda ukukhuluma noStrode waphuma ebar esehamba ethi ekhaya wamiswa enye intombazane eyemkhulumisa. Ngokwathi lapho uFrank esanake leyo ntombazane kwaqhamuka enye indoda. uFrank washaya le ndoda kwaqhamuka abanye ababephethe ama-baseball bat beshaya uFrank. Le ntombazane yagwaza uFrank emlenzeni wayewela kwiglasi yase-bookstore. Wasuka kuleyo ndawo esebaleka wahamba ekhaya. uFrank wathatha iquote eyayisencwadini kaMarcus Valerius okwakuyincwadi eyayifundwa uyena uFrank kwiphathi eyayithi ukuyiphindiselela nerevenge kuyadingeka kodwa lokho kwenza ukuthi kukufanise nesitha sakho. Emva kwalento uFrank wathula wacabanga wabona kungcono aqale training aphume kule mpilo aseqala ukuyiphila manje. Wayesethele equipment yakhe yokujima khona ekhaya lakhe exercise umzimba wakhe wahamba wajoyina namaklasi ekarate. Kolunye usuku ntambama wadrive enye imoto emnyama waya ngakulo mgodi kwakutholakala khona isidumbu sankosikazi wakhe nesengane yakhe. Epake leyo moto ngaphansi kwebridge wayethi uzobheka noma yini engamnika umkhondo. Ngesikhathi esahamba lapho ewela nakujantshi wesitimela waqaphela ukuthi endaweni engekho kude nalapho kwakushonele khona umndeni wakhe kunendle endala eyibuilding athayela eduze kweyigrabs eyimoto. Wathola ukuthi mayenyuka ngesitebhisi se-aerial eyinyukela phezulu uzofica indle ewumkhukhu phezulu. Mayelunguza kulo mjondolo wabona ngathi likhona iphara elilala phakathi. Eqeda ukusesha kuleyo ndlu wahamba esebuyela emotweni yakhe wayifica isizungezwe amadoda awu4 wayihamba nenja ababezama ukugqekeza imoto yakhe beyintshontsha. Wathi mayefika kulamadoda uFrank amtshela ukuthi akawanikeze ukhiye wemoto newallet. Omunye wadedela inja for ukuthi iyoluma uFrank kodwa isilwana sikwenzanga lokho wavela wacasuka elinja. Ngesikhathi seyishaya ikhahlela abaleka inja. uFrank wama kanjalo wenze ngathi ubakhiphela bona ukhiye bemoto abafunayo. Kanti uzoqala lapho uFrank alwe nalamadoda. Wakhipha ifoni ngesikhathi esilele phansi le ndoda esesha i-facial recognition ukuthi unkosikazi wakhe nengane yakhe mayescan ubuso bale ndoda ayilink ne-facial recognition ukuthi omunye wababulali. Wathola ukuthi ayimeshi. Wathi mayethola ukuthi akusiyena umbulali le ndoda wayishaya yaquleka. Kanti omunye walezi zigebengu ade eyishaya izoqhamuka emva kwakhe ikhipha isibhamu. Wathi yaphenduka uFrank yamdubula esiswini. Wawela khona lapho uFrank emva kokudutshulwa sephelelwa amandla. uFrank waphaphama late engagqokile iskipha ngaphezulu esebhandishe esiswini la yadutshulwe khona phezu kombhede. Wathola ukuthi belilashwa nenxeba lakhe la yalimele khona. Wathatha impahla zakhe zayiseceleni kombhede wayigqoka wendlula nombhede elungisa la kadelele khona. Nokwathi makungena umuntu wesifazane namanzi wathola ukuthi uFrank akasekho embhedeni. Wathi uyaqalaza lo mama wabona uFrank emile emva komnyango. Lo mama wazisha igama lakhe kuFrank ukuthi uAlma. Unesi osebenza ngokuvolontiya osebenzela khona local la endaweni. Are you okay? Do you remember anything about yesterday? I found you lying in the road. You're lucky.
The bullet only grazed you. uFrank wathula kangamphendula u-Alma kodwa waphuma wahamba kanti uzothi esephumele ngaphandle wafica leyo nja sekuqaleni isamile imlindile yamlandela uFrank waya naye ekhaya mayefika ekhaya wayinikeza ukudla wafika ekhaya waphina lesithombe sale ndoda kade ishaya ekuqaleni wabhala ucross ebusweni bayo waqhubeka nokubheka ezinye izinto ey'ngamnika umkhondo mayibuka isithombe se-crime scene semoto kankosikazi wakhe ubona iwindi langemuva ukuthi lalihlisiwe uyazibuza ukuthi lalingavulelwani iwindi lemoto emvuleni emnyango wangqongqoza u-Alma ngesikhathi efika elethe iwallet kaFrank etshela uFrank ukuthi kumele ashintshe amabhandishi ethi i-address yomuzi wakho ngiyibone kulamakhadi ala kuwallet wakho wathi eseqedile ukumshintsha amabhandishi still wayengakhuluma uFrank wamthinta ehlombe wahamba u-Alma watshela uFrank ukuthi angamenzi isilima ngokuzenza engathi akakwazi ukukhuluma ngoba kade elele uFrank ephupha emuzwe ekhuluma ngoba ade ezumekile khona lapho still uFrank akaphendulanga kunalokho wamnika ikhadi le-invitation emmemele kwi-memorial service ezoba khona kankosikazi wakhe nendodakazi yakhe. I am so sorry. Was their killer ever caught? I know that area very well. Let me know if you need any help. A transportation security dog. uFrank emva kokuthola ukuthi lenja kanti bekuyinja yomkhondo wamaphoyisa wabuyela khona endaweni yesigameka seyihogelisa impahla ekaSune eka-Olive for ukuthi yazi ukuthi izosesha ini ngempela inja yahogela phansi yahamba yazofika ngakomunye umgodi wedrain ongasasebenzi nokuyilapho uFrank asithola khona isikhwama esiyi-purse kankosikazi wakhe uSue waqhubeka nokuyobheka le ndoda ehlala emjondolo for ukuthi ayikwazi ayibonanga ukuthi kwenzakalani mayefika kulowo mkhukhu still akho muntu phakathi wahlala lapho uFrank wayilinda le ndoda kwazokwahla for ukuthi ayigade ukuthi mayisebuya isizolala emva kwesikhathi wayibona le ndoda ifike ihamba ikhwehlela yanyuka ngeledla kuleyo area uFrank waphuma emotweni yakhe kanti uzothi uvala umnyango wemoto yawuzwa le ndoda yasuka lapho yabaleka wathi uyayijaha uFrank wagcina engayificanga uFrank wabuye ethi uzobheka u-Alma wathola ukuthi akekho emzini wakhe u-Alma wayesemsebenzini esibhedlela ngesikhathi egxavunwa amadoda ayemsabisa etshela u-Alma ukuthi uyawakweleta ngesikhathi le ndoda yayikhuluma naye u-Alma esemgxavuna ebusweni imtshela ukuthi angazami ukubaleka futhi ngoba bayomthola wathi emva kwesikhathi sihambile lamadoda kwafika uFrank ezothatha u-Alma for ukuthi baye ngakuleya mjondolo u-Alma wachazela uFrank ukuthi lo mkhukhu awuseshayo uFrank owenye indoda ekuthiwa uMr Shivers ebuye isebenza kwenye restaurant ekuphekwa khona ukudla la isebenza khona njengompheki. Yeah, I know this spot. It's Mr. Shiver's place. But I heard he works sometimes at the local diner as a fry cook. Thanks, Frank. u-Alma esehlile emotweni kaFrank yaqhamuka futhi lamagenge aseRussia bethi u-Alma kumele aqhubeke nokubasaplaya ngala maphilisi ama-drugs asesibhedlela uFrank wayengahambile ngoba waqhamuka khona lapho eseshaya lamadoda wabakhomba ngesibhamu asuka lamadoda ahamba esehambile lamadoda uFrank wabamba u-Alma wangena naye endlini emfuna iy'mpendulo. Those guys, they came into the ER, had me steal drugs for them from the hospital, you know. They're gonna kill me for this, Frank. Ekuseni wathi uyavuka uFrank yangasekhishini wafica u-Alma epheka bahlala bobabili badle breakfast u-Alma waqhubeka wachazela uFrank ngendoda ehlala kuloya mkhukhu ukuthi igama lawo uMr Shivers futhi inenkinga ukukhwehlela kodwa still noma ikhwehlela futhi isebenza njengompheki ophekela abantu imuvi sesibuyisele ekuqaleni kwemuvi ngesikhathi uFrank elwa noShivers ukuthi uFrank wakhombisa uShivers isithombe sikaSue no-Oliver nokuyilapho uMr Shivers atshela khona uFrank ukuthi wababona bebulawa esemkhukhwini wakhe okwathi uFrank ukuthi wathi uShivers ababulawa ngeyiske kodwa babulawa yiphoyisa eligqoke i-uniform. You killed
could I do? Huh? Got left behind. I took the money from it and I got rid of it. I needed the money, man. I'm sorry. uFrank waphuma ngomnyango ongemuva lapha e-restaurant waqonda e-police station wanyonyoba ukuyongena kwi-system yabo wathola ukuthi iphoyisa uStrode ilona elalipatrola ngalelo langa kuleyo ndawo la kwafela khona umndeni wakhe. Okwacasula uFrank ukuthi uStrode uzenza umngane wakhe kanti uyena wabulala umndeni wakhe. Nokuyilapho uFrank aqala khona eselandela indlela kaStrode. Emva kokuthi uFrank eselandele uStrode indlela zakhe for isikhathi esingango-7 days noFrank eshintsha iy'moto ukuze angamsoli. Ubabona nokuthi ukhiye uyisipele ubeke ey'mbalini. Nokuyilapho afika khona ngolunye usuku uFrank wafika uthatha lowo khiye wavula ngayo endlini kaStrode wangena ngaphakathi. Wavula uFrank wafica izinto ezamdidisa. Ngoba wafica amabhuku ama-magazines ngaphandle anamakhava anobuso bukaFrank. Kunama-clippings aney'hloko ze-newspaper about indodakazi kaStrode eyabulawa. Nanokuthi ummeli owayemele leyo ndoda eyayibulala indodakazi kaStrode kwakuwuFrank owadifenda lowo mbulalo kangaboshwa waphuma ejele. uFrank wafica ne-digital camera eyayiney'thombe. Iningi lazo lalinomndeni kaFrank okuwu-Olivia noSue. Nawo wonke ama-events ayenzeka including umngcwabo nawo wonke ama-birthday party ka-Olivia. uFrank washiya imeseji kwiwayipha lemoto kaStrode elalibhala imeseji yokuthi ubofike e-warehouse esihlangane ntambama khona uzothola i-digital camera yakho. Nangempela ntambama uStrode wangena emotweni yamaphoyisa esecasukile yayishaya gijima eseqonde khona e-warehouse. Lawo madoda abhekana e-warehouse ngesikhathi uStrode edubula uFrank kanti uFrank uzodaka acashe. uStrode ngesikhathi ebona ukuthi uFrank ucashile waqhubeka wakhuluma uStrode ukuthi avume ukuthi uyena vele wabulala umndeni kaFrank ngenxa yento eyenziwa uFrank owadifenda umbulalo wayebulala indodakazi yakhe. Wathi uStrode mayetshela uFrank ukuthi akayisoli ngokuthi wabulala uSue no-Olivia wacasuka uFrank waphuma esewushaya uStrode zashayana. uFrank ngesikhathi esethi ubulala uStrode wacabanga amazwi ombhali wencwadi ayifunda kaMarcus Aurelius eyayithi ukupheka kwakhe irevenge angeke kwenze ufane nesitha sakho. Esikhundleni sokuthi ambulale wavele wamshaya waquleka. Nokwathi emva kwesikhathi kwafika iy'ntatheli sekunodaba olwaluphezulu lokuboshwa kukaStrode. Amaphoyisa wonke ayesigxeka leso senzo sikaStrode bencoma noFrank ngokungawukhiphi umphefumulo kaStrode emva kokuthi ebulawele umndeni wakhe. Nokwathi later sibona u-Alma noFrank ethuneni likaSue nelika-Olivia. uFrank wayekhuluma okokuqala ku-Alma ukuthi uthanda kanjani umndeni wakhe. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories